Look at this. Somebody come look at this. I would never date a man who doesn't have money or who can't give me a nice life. Oh. I can't even understand. Listen properly. Thani awulali nendoda ngaphandle kwemali. Aliqonde nje limi kuntombazana. Ziyaphuma indaba. Ziyakhala ke manje. Nami ngiyafisa ukudayisa umzimba njengani. Inkinga ukuthi isibindi akunazo. But mhla ngathola isibindi senu. Sisekake. Ukhona umuntu osacile etime esikhatsini samanje. Uphapha. Ziyakhala manje. Nifeba ngayo, niphuze ngayo, nifuna attention ngayo, nithenga ifrontal ngayo, nithenga iPhone 13 Pro Max ngayo, niphinde nizale kwangayo. Shuthi kahle kahle nina i-education as a key of success anidingi. It's not making it better. It's making it more complicated.